Bayade insizwa enkulu. Asiqale sixolise. Hayihlale phansi bamba umthetho. Hayihlale phansi bamba umthetho. Awu hayihlale phansi bamba umthetho. Hayihlale phansi bamba umthetho. Awu hayihlale phansi bamba umthetho. Hayihlale phansi bamba umthetho. Bayade angiqale ngixolise. Xolisele wonke umndeni wakwaMakhetha. Bayede nezinsizwa zonke nezinduna iphelele. Ukuthi engathithi isisoka siphumile kancane. Esikhathini kade sisithembisile nokwenzekeni kwezinto. Azenzeki ngendlela kade sihlele ngayo sithi isikhathi sizoshesha. Sibona ilanga ke manje lishonile. Sesithi ke kunokuthi silokhu silindile okungcono kube khona ke noma nako sekuyikona ukuthi siphule isisoka kodwa kube khona ukuqhubekayo kunokuthi sihlale nje silinde ilanga lize liyolahla kunina ngempela ngempela. So njengoba ngilana ngithunyiwe ubaba wekhaya ubaba Makhetha ukuthi cha angizonikhombisa isipho senu wena wakomkhulu. Ngicela ukuphenduka ngibheke ngala khona sizokwazi ukuyichaza. Nanti lela elimdaka elibheke ngala leli eduze kwale ebomvu iyona abanikhwebe bafethu khona usuke la sibone. Uyokhweba inkomo izoqhweba yena. Izoqhweba yena. Khwebeni bafethu bezoyibona. Ushawe ibuyisanana. Oyile abathi mhlophe la. Abathi mfafa la. Ayithinte nje. Ithinte. Ah sibona sonke uba ungayiboni. Iduna. Uba ungayiboni. Boli iduna. Basifole phela sibone. Makhetha nje soshiya lapho. Makhetha undaba uyabona. Asazi wena Makhetha inkomo kodwa nje. Sonke siyibutho. Ngibongela nebutho.